don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Scan on QR code there, winner 25 rand. Welcome to Amavenzo to TV. It's the Petway Premiership. Orlando Pirates 2, Mackenzie 0. I'm joined by Junior Matondo. The show is Tibo Grant. I'm Nandi, man. Wafaki energy ngakafa abantu number 3. Ngafaki for interview kandani. I'm fit energy yakwiphaya Joe. It's too much ne. Kwamele yehlanyana. Yeah, bekumele. Yeah. Angithi ubone beba number 2. Yes. Namhlanje number 1. Number 3. Shothi energy melenzeni. Iyehlanyana. Yeah. Ibe khona kumabhakani yakuphela. Number 3 hlazo bathi indlela ibuzwa kwabaphambili sibone ngapha beya ku number 3. Mabayehla. Angithi amadlozi sibone ngabo. Yeah. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Atawuthi deserve le energy Matondo. Mfethu futhi incane le. Ngabe umemeza kakhulu kuze nezesi ukuthi awu eOrlando bese sekhona amakhosi. Uyasho. Angithi se-Africa thina bona baphansi. Yeah. Abasekho kanti Africa. Mukoko abakhipha kudala. Oh yeah, ngiyakhumbula man. Bakhipha kudala kusele thina neSundowns lapha ya. So Steve mfethu yazi ngiworried Steve ngizocela ukuthi i-government yethu izama uku-add amaphilisi. Yeah. Ngoba nge-28 abantu bazogijima ama-ambulance ngizola babujwaha njengalela langa. Yeah. Mfethu. Uyasho Rutman. Kumele baphuze amaphilisi nge-28. Yeah. And lelike bengasayitholanga. Yeah. Ngiyakutshela. Government yacela i-add amaphilisi ngathi abamaningi. Kuthiwa uzowela phansi. Bazowa phansi lapho. La Tony. Ngiyakutshela. Angawaqokele ekaraba. Bheka ubrother. Basakuthiwa basathatha kimi. Izokwenza kanjani? Ngiyakutshela. Iyasheke kalungi. Ngiyakutshela. Uchairman akawi uchairman. Yemfethu. Akawaqoki ikaraba sibali. Wetempeni Matondo. Ngiyakutshela. Matondo wetempeni. Yeah. Mina ngiyakutshela Steve. Yeah. Yabona nge-28. Sure. Socela i-hose pipe. Asafune impompi. Sesifuna nje i-hose pipe. Basenzela ibhoholi lapha. Uthembulilepo. Suppose akasitshela Goal of the season phela le. Asambizi lapho. Sesimbiza i-goal of the season. Yeah. Asimbombayi. Sesilollipop. Sesi i-goal of the season. nge-28. Yeah. Ujahi sold out. Bayigcine nini? Yeah. Matondo yabona. Can you hear that question? Uyabona Steve. When was the last sold out? Isikwa se-11 rand nesikwa se-21 rand asifana. Usho kanjani? Ipirate isinkwa se-11 rand nesinkwa se-21 rand. Ingawungaqwala. That's why ubona i-Orlando incane inela ile portion yase-FNB. Ama-11 rand engakho Yeah. Kule season ama-11 rand engakhi? Ama sold out engakhi? Apaya. Mfethu mina ngiyakutshela akusiyi sold out la e-Orlando ukhohlisa abantu. Uma sold out la that's why beyitshentshile bangasonga ukuthi i-stadium sebethi Arena ngoba cause incane le ndawo. Incane ngiyakutshela. Matondo namhlanje akake abe honest. Atshena ama viewers at home. Yes. Ubone nda esigodini namhlanje. Isithi nje sibuye ku Christmas. Uyini ayibone esigodini Into namhlanje. engiyibone namhlanje engayikhuluma iqiniso i-first win ye-Pirate 2026. Yeah. Into engiyibonile. The first win yabo. Yeah, it is olubonile. Empty stadium or full capacity. Angithi abantu akunamjive kusesoJanuary. Bayamjivini. Abantu sebezela utshwala lokho bazobuka ibhola. Bajabulisa abantu abazophuza ngoba cause kusetshwaleni. Yeah. So ethaveni makugcwele uzojabulela ukuthi kugcwele sold out. Bazele etshwaleni nonke bazobuka ibhola abantu. Mangambuza umuntu ade lapha phakathi uthi ukoreba nakaze ngoba cause kusetshwaleni. Setshwaleni. Manje babhale ukuthi under age abangeni abantwana la ngaphakathi abakusetshwaleni. Chairman Korebani. Elokuqala umfana seHarding Mbuthuma. It has been president ama-2K. Uyabona. Angithi yena bekazobuka ibhola kodwa the most abathenga abathini. Ngiyakuthola. Ngiyakubamba. Usanongaboni la. Ngiyakutshela mfethu lana kusetshwaleni mfethu kusethaveni so ayikho into. Ebuyini ubani ekhehle bafana. Yeah. Yabona ke loyana mfethu uphathwa ama cramp. Lona bengamfaki kusekhona uvilakazi ukhona oboshabalala. Uphathwa ama cramp uyajema lo muntu mangombheka uyajema. Umakhehleni umbonela ngithi. Nangu Mose. Umbonile. Umbonile. Umbonile
Babajamile amadollars asebenzi uGreece uphelile. Yeah. Angalinga bamfaka umakhehleni lapha so bashaya ikusini. Cash. Bengalingi. Amadola wasana Greece cash. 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 Usibisi. Usifakela usibisi usifakela umakhehleni makhawuli imbobo mos. Sizozingenela straight. Ngayo. Bo bayi2. Ayikho into abazoyenza labantu laba ya. Ayikho. Tempeni madondo. Anashiya madondo yaze. Ngiyakutshela laba ayikho into abazoyenza. Tempeni madondo. Ayikho. Okokuqala iChiefs kudala yagcina ukuba nama cups. Labafana beChiefs kumanje bayajabula ayisekho game abayikhuluma nge28 bazadlala nama champions. Sithibo. Mina ngiyaqala ukubona inyoka yomsuthu efaka ingubo. Inyoka yomsuthu. Ethana kutshela efaka ingubo. Uyibona ngisecenter. Ingakadlali igame bekunenyoka yomsuthu efaka ingubo baze bawuthenga inyoka for imagazine for ukuthi inyoka yomsuthu ifaka ingubo uzoyibona wena sebephethe inyoka manje basaphatha amaqanda ngoba ubona lo moya ukuthi ubona igame mayiqala qala imvula igame siyophela kwaqala ini umoya because le ngubo leyana bese isuka ngithi enyokeni kule nyoka yakho yomsuthu wayibona ingubo yomsuthu inyoka yomsuthu Angizibona. No, ngutshebe omkhombisa. Uyibonile. Mina into ngibonile ne. iCovid kudala yaphela. Yes. Mara ngibona iChiefs ibhizi sanitizer amapali. Yeah. Angazi kwenzakalani. Yeah. Kodwa mina ngikhuluma nje lamhlanje. Njalo basiphele amapali. Inyoka. Bathola bakhulunywa izinto entshebe. Ukusanitizer lona ubukuthakathe. Hayi bengisaba ukuyisho kanje. Hayi kulungile uthi ngenyoka yomsuthu mfethu efaka asenze ingubo so madondo uma uthembele 28 ukuthi khona ushintsho loba khona cha efana vele sithakathane kube kanye akufofayo Once. kodwa ngisaba le nyoka yomsuthu mina ngiyaqala lefaka ingubo hayi sithakathane madondo kufofayo ngiyaqala kuyibona mfethu ngoba inyoka yomsuthu efaka ingubo ivele ngekhanda ifaka ingubo emnyama kanje and then iya round so omkhombisa ngiyakutshela unayo iphela unayo uthekhombisa lalela uqala ngikhombisa le nyoka le efaka ingubo ePirates wakukhombisa mina ngishutha uvino Cha ngiyibona